Uhleze wenza iphutha. Zibuke sizungibuke nami. Ulanga ufuna umuntu wesifazane ohloniphekile. Hloniphekile nje njengamanje amadoda abantu. Umzimba ulotsholiwe kodwa ugqoka ojini. Sisi style uyasazi njengoba ngimncane nje manje sekumele ngigqokise omakoti ngihushe iketweni ulotsholoba njengoba ugqoka ikete ey'ngaka. Lalela-ke wemankwembesha ngizokhuluma nawe ukhuluma. Angisiyena mina umankwembeshe. Umankwembeshe uwena lamacici owafakile asepoint. Uthini sisi asepoint? Yebo, aqoka ngizokukhombisa lalela mina ungangizamisa. Ngizokukhombisa. Hayibo. Uyaza wena seb. Ngizokukhombisa umankwembeshe. Uzogcina ngawo. Uzomyeka ulanga yangizwa. Ungangithusi mina. Angikuthusi, ngiyakuthusa. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ngine-guest today and nakanjani ngiyacabanga ukuthi ayikho right mekuza ngakuyi-relationship yayo no-person wayo. So-ke uzosichazela kabanzi ukuthi why ekhetha ukushare usofa nami today. Sabona kunjani? Sabona sisi unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Uma bani? Mina igama lami nguZama ngakangubani isibongo. Okay, Thana, ufuna ukucala wakho? Akunqumile. Ngobani? Isitori eside nje. Hlangane namasiko but okay. Yes. Awuzalwanga kangubani uzalele ekhaya la kamama? No, ngizalelwe khona kangubani. Okay. But ahlukile amasiko asekhaya. Oh, akunina nonke inqumo ucane. Yes, akuthina sonke sinqumo ucane. Kodwa nonke nithi somahashe umbomvu. Yebo, sonke somahashi nje. Oh, all right. Yeah, ubuye ubuhlala. Ngisuka khona la eVerelem. Ukhulele Verelem? Yes, ngikhulele khona nje. All right. Ukhule kanjani? Bese njani sime ekhaya? Ukhule phansi kwesandla sabazali bobabili noma umzali oyedwa noma mhlawumbe ugogo nomkhulu mhlawumbe womalume no-auntie? Ngikhuliswa umama nje, single parent. Okay. Isimo besingekho bad because uma umuntu ozamayo uyaprovider. Angize ngicomplain. Okay. Ngoba zonke izinto bezidlula kuzona zingishapeile zangenza umuntu enguyena namhlanje. Okay. Yes. Mhlambe mawungamind ngibuza uphi ubaba? Ubaba wami ukhona. Uhlala eManguzena. Okay. Unako ukuxhumana naye? Yes, siyaxhumana. Noma nini mawufuna umbone uyambona? Yeah, into kanjalo. Ngiyavakasha nangoDisemba ngiye khona emakhaya ukuthi nje abazali abasathandana. Okay, no ngiyakuzwa. So, ngicela ke ungiqale la uhlangana khona ke no person wakho ke lo othandana naye manje. Lo kwenza ukuthi uzoshare usofa nami today. Nahlangana nini? Kwakumuphi umnyaka nihlangana kanjani? Uyasimala ngisho noma ukhuluma ngaye. Hayi singathande nje. Ngikho ukuthi istory sethu yabo. Sahlangana e-high school. Okay. Sinolanga sahlangana e-high school. Ulanga igama lakhe? Yebo, ulanga igama lakhe. Sahlangana e-high school yena wayenza igrade engaphezulu kweyami mina ngangenza ugrade 11 yena enza umatric. Okay. Wathi ke eseqedile umatric wangilinda because wayethathiwe kwesinye isikole wangilinda. Saze nami ngaze ngaqeda isikole sase sahamba sa kwi-varsity eyodwa together. Sathi ke Yes, wangilinda. Sinengane nje sobabili. Mnganani umntwana? Una 2 years. Mdala loyo muntu. Akhulile manje. Ntombazane. Okay. Manje ke nithe nihlangana mhlambe wabona ukuthi yabo lo person lo ngofa la efa khona. Bekuphethe kanjani? La ngumuntu onothando, into eromantic. Nje bengibona ukuthi likhona ikusasa la. Okay. Noma ngabe siba nezinkinga enjani, ulanga akavumi nje ukuthi silale sixabene. Ngisho kuthiwa ngirong ngoba mina ave ngingathanda ukuvuma ukuthi ngirong. Kodwa nje yini esibathanda ukuvuma? Hayi ngeke. Ngisho kuthiwa ngirong gcine exolisa yena. Hawu kurong wena. Hawu. Cabanga sengiyithoba. Hayi. Ngeke. Imali angisho yazi ukuthi relationship ikhandwa yikona lokho ukuthi ngiyabonga, ngiyaxolisa, ngiyacela. Izu 3 izinto zakhe relationship. So wena why uthi ayi ngathi sengiyabona nje sengiyathoba mina wonke. Ngiyamthobela phela. Ukuthi phela siyalingana nolanga kuhlukile. Untanga wami siyalingana. Okay. So ngiyamthobela khona ngoba sihlala sobabili manje. Endlini eyodwa? Yes. Ha. Okay. Sobabili. Ulobolile ubhuti abantu? Yeah, walobola. Okay, mhlambe nishadile noma sele lezo zinto nje incane. Sele zona lezo zinto zomshado kodwa ukulobola walobola because ekhaya bayamazi wakhokha nje yonke into. Yena boyfriend yami nje engingasho ukuthi eyoqala engaba serious ngayo. Oh, okay. Yes. Yo. So
Yini ke manje le edala ukuthi uzoshare usofa nami? Kwenzakalani? Solani noma uzweni noma uboneni noma utshelo ubani ukuthini? Kwenzakalani? Ewe sisi. Ulanga ngihlala naye endlini ngiyamazi lamlela soka. Okay. Hayibo umuntu akasabuya endlini. Manje ulanga ngisho ngathiwa mhlawumbe uzoba late uyangifonela athi baby ngize ngifike ngesikhathi ungangilindi lala. Yabo akasangifoneli manje achazi akasabuya endlini akasathenga igross. Hayibo ulanga akasathenga ngisho ama gift. Ulanga umuntu phela okhombisa uthando lakhe ngama gift abo ngithengele igift. Yabona nje akhombisa uthanda into ekanjalo. Manje usengishintshela umuntu nefone. Ifone bekwazi ukuthi ulanga mhlawumbe use bathroom yageza. Makhala ifone athi sisi ngibambele ifone yami yabo. Ngimbambele ngisho ukuthi hayi ulanga usageza. Uphuma manje emanzi geca. Gcwele insipha yolanda ifone le. Siyayibanga. Shuthi khona lento khona into engekho kahle. Khona into eshaya amanzi. So ke wazibheka lezo zinto ongayitholi kahle mhlawumbe wayithola nje lathizeni kwenzekeni inini last month akabuyanga endlini. Uma ebuya ubuya unuka iperfume yomuntu wesimami. Hayibo langa mangimbuza ngithi hayi unuka abani because mina ngiyalazi lami iqabunga. Uthi hayi uchaza into engayizwi colleague kade behakana ulale phi langa. Hayi ubelate ubelihleli kaSibu. Ngithi indaba ungangifonelanga. Umuntu udaka umanzi inte ngathola lapho ke ithuba ukuthi ngimfaka ifingerprint yakhelele. Ngase ngabona hayibo ngiyabona ukuthi uthandana nosisi and nje into eqhubakala phambi kwamehlo ami angazi ukuthi angibonanga kanjani lento engidumazile kwangampela. Uba egama la sisi mhlambe ibekuseve ngoba efonini yakhe ngiseve ngombali mhlambe ke wayithatha number yakho wamfonela sosikhathi noma uyithathe wayigcina nje njengoba usinikezile number yakhe. Ngiyithatha ngayigcina inamba because yabo mangimbuza ukuthi umbali uba ngoba ngimconfrontile ulanga wathi hayi umbali usisi wakho vele umbali usisi wakhe. So ngiqale ngibona ukuthi hayi mhlawumbe mina ngidelusional yabo. Ngidelusional until ngimfonela ugeli. Okay. Mangimfonela ugeli ngimbuza ngolanga avela drop ugeli angakhulumi. Ikona lokho akafuna ukungiphendula. Ungibuzile ukuthi indaba ngibuza ngolanga indaba ngabuzeni ulanga mangimbuza ukuthi nenzanani nolanga. Ikona lokho ngenza ukuthi ngize la ku Black Life TV. Ngoba ngifuna ukumbuza ukuthi umfunani umuntu wami. If ugeli athi yes vele ngiyathandana nomuntu and angiziboni ngihlola naye. Angiyindawo nje ngihleli la. Accept nje ukuthi ngikhona ukufake lokho enhlizweni yakhe nasemqondweni wakho. Ayisho ukuthi kuzoba amanzi phansi. Wena uzibona uhlukana nolanga. Shuthi kufanele kuphume yena. Hayi kuphuma yena usisi. Umuntu wami sengithanda naye iminyaka emingaka ngimshiyela intombazane nje uma nkwembeshe engingamazi. Mankombe. Hayi ngeke sisi. Angivumi. Angigubuke yami le ndoda. Ethi ngimlande ke. Okay. Alright babuke lapha emakhaya ngiyafisa ukuthi nginazi ukuthi kunama classes okufundela ukwenza izinzipho. So ngenzeka ukuthi uhlele ekhaya awukho matasa nalutho awukho busy. So ungeza uzoyifundela nawe ukwenza izinzipho. It's only 7 days and ku 3.5. So kulo 3.5 uthola ikit mahala masazoqala uzofunda nawe ukwenza izinzipho silana ke eDurban and mawuphuma usuku lokugcina ngci uthola isitifiketi sakho esithi wena esobe sitshengisa ukuthi uyakhona ukwenza amanzipho. Ngiyabonga. Siphinde sinamukele futhi babukele baye Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisuvumile usasijoyine and kunethemba lokuthi imibuzo eminingi ezobe ibhenga kuyena uzokhona ukuthi akwazi ukuyiphendula. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Uma bani? Ngomambotho igama ngoKarabo. Karabo. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngisuka la kaSanti. Oh khulele kaSanti vele? Yebo. Usise ngihleli naye uyamazi? Angibona ukuthi ngiyamazi. Okay. Kufika nemqondweni wakho mawuzwa igama lehlelo obizelwe kulona lithi umfunani umuntu wami and then boom ubizewe wahlala nosisi ongamazi. Nami ngiyadideka angifuni uqamba manga ukuthi kanjani manje kuthiwa ngikushow ethi umfunani umuntu wami ngoba phela umuntu enginaye nami ngazi umuntu wami. Oh okay. Ngilungile ngiyakuzwa. So ngicela umuphe nje isikhathi akhulumisane nawe njengoba ekubizile. Oh ayikho. Ngiyabonga. Ngosikhulumisana naye. Sawubona sisi. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngicela ukuzwa uyifunani indoda yami? Ukhuluma ngani sisi? Ngikhuluma ngomlomo ngithi kuwe uyifunani indoda yami? Mhlawumbe khona ngikushilo kuhlekisayo kusisi. Usho indoda yakhe uba ngoba mina indoda enginayo ulanga waNdlovu. Usuthi ulanga waNdlovu endodeni yami? Awu mina bengazi ukuthi indoda yakhe ulanga. Ubungazi? Cha,
Bengazi. Uyabonakala uzugqokiswa kamakoti ufuna amadoda abantu. Hawu. Yesisi lalela-ke ulanga indoda yami. Mana-ke, Kusiza ukuthi uhlukane naye. Uyangizwa? Uma uthi ulanga indoda yakho, pho mina indaba ngingazi ngawe. Kumele uzwazi ngami sisi. Hawu. Phela ngiyacabanga ukuthi ngabe wangazisa ngawe ukube kuthiwa uwumuntu wakho ozimisele futhi ngawe njengokusho ukuthi ulanga indoda yami. Ayiyenzi senze indaba yakho sisi. Yini engayenza isenze sithando? Njengamanje ungitshela ukuthi ulanga indoda yakho emoyeni. Uyindoda yakho Ulanga-ke indoda yami sina 6 years sinolanga sithandana sinengane ena 2 years and ulanga ungilobolile wena umakhwapheni. Uzuthi ukhamisana. Khamisana amadoda abantu. Mana-ke nino 6 years nithandana nolanga and akaze zengitshele lutho mina ngawe. Umakhwapheni ufuna ukwazi personal life yalanga. Indaba ufuna ukwazi lo. Cha kodwa phela-ke ngeke size simblame ulanga. Ulanga usho ukuthi uyayibona into emfanele. Into emfanele wena. Kuyacaca phela naku ngikubona. Siyeza leso sikhathi. Akusho ukuthi izinto kumele sizijahe njengoba nawe kwenzeka kuwena mhlambe uyacabangisisa manje ukuthi hleze wenza iphutha. Uhleze wenza iphutha. Zibuke sisungibuke nami. Ulanga ufuna umuntu wesifazane ohloniphekile. Hloniphekile njengamanje uveza umzimba, ulotsholiwe kodwa ugqoka ojini. Sisi style uyasazi njengoba ngimncane nje manje sekumele ngigqokise omakoti ngikhushe iketweni ulotsholoba nje ugqoka ikete engaka. Lalela-ke wemankwembesha ngizokhuluma nawe ukhuluma. Angisiyena mina umankwembesha. Umankwembesha uwena lamacici owafakile asepoint. Uthini sisa point? Yebo, aqoka ngizokukhombisa lalela mina ungangizabisa. Ngizokukhombisa. Hayibo, uyaza wena sebe. Ngizokukhombisa umankwembesha. Uzogcina ngawo. Uzomyeka ulanga yangizwa. Ungangithusi mina. Angikuthusi, ngiyakuthusa. Ngiyakuthusa. Azintombazane. Mase ngibuzile iminyaka emingaki uthandana nolanga? Mina nolanga sineminyaka emibili sithandana. 2 years wonke umakhwapheni awunamahloni. Angisiyena umakhwapheni. Umakhwapheni wazoba niyakwazi kalanga. Mina wangilobola-ke mina ulanga. Ngishaya isifuba wangilobola. Maze emncane ulanga uyamazwana. Awumazi. Phela sengifikile-ke manje empilweni yakho useyangazi. Nanguhobo uzuthi ungihloniphile uhloniphile amadoda. Udlala ngocansi ngiyaqala ukuhlangana namantombazana afana nawe. Cansi ngiyaqala. Kulo 6 years ulangado ayefeba niyangena niyaphuma indoda yami leya and angiyindawo uzokushila iyona lento yenzayo yokulo ulanga umuntu wesifazane oyithobile sisi ngeke uze kukusiza uhamba ulwa kanje wena uma uneyinkinga nelanga khuluma naye nilungisa ungahamba usifaka usala indoda ulanga indoda yami and angiyindawo kuyena shale sisebenzo baba wena nja ngizokugqoba yazi sisi kuzokusiza ukuthi uwehlise umoya ngoba manje lento yenzayo isicefe nje kahle kahle wena nje engabe wehlisa umoya yaba wena hobo into engizokwenza yona ibhlungu yazwa into engizokwenza yona ibhlungu uzugqoka izikete ezibrown line ezinde nomkhaba gqokela indoda yami uzuthi mina ngigqoka amabhlungu yabo yayibole fika nginengane kodwa nginefika ukhamisele awunasi isizotha awubone isizotha sani uzothela amadoda abantu anginandaba okusala yangithanda akangishinga ngapho kulo 6 years uyakuthanda indaba ekufihla ukuseve ngombali ke kuseve ngombali usisi wakhe kuseve ngombali awaziwa nondindwa uzuba nesibindi ngiyayithoba ngifuna imfazi oyithobile njengoba unjena nje wena hobo. Hibo. Now that's a sitholile ukuthi yes uyathandana naye. Ukhetha ukwenza njani? Angiyindawo uyahamba wena amankwembesha. Yangizwa? Akekho phuma. Ngithi uyahamba wena ondindwa. Uyezwa? Kunaloko ngamane kuyidecide yena ulanga ukuthi uthini. Okay. Ayikho inkinga singamfonela if nina niyavuma. Cela isifonisi. Hello. Kunjani bhuti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma ngakho phezulu. Okwamanje ngisemsebenzini ngibhizi ngicela ukubuyela kuwena uma ngiphuma le msebenzi ngizofona. Hawu, emva singalani? Ngiqeda ngabo past 3 kusebenza mhlawumbe ngabufuzo bese ngiyakuthintana. Yo. Awukho nje umzuzwana omncane wangineza wona. Angivumelekile ngisho ukukhuluma nefoni kahle kahle mase ngithi nje angibambe ngizwe ukuthi kodwa ngizobuyela kuwena maqeda. Okay ngiyabonga. Alright. Indoda njengoba busy kanjena shuthi asikasi phela ukukhuluma naye. Kodwa mina vele ngiyazi asithi izinto sikhulume naye ungikhethile. Ukhethephi?
ngoba ubengeke ezeshiya umuntu endlini ehlala naye. Uyambona amadoda wena. wena ongawazi amadoda. Awuwazi wena ungawazi uzuthi ukhethe obani? Mhlawumbe ukhethwe ngo-V1 Ukushiyelela. ngoba nakho thina sazi. Uphumelele endlini senithanda no-6 years ninengane from high school. Ungishiyile yini noma uchithile nawe njengabanye abantu? Kuyaqala kanjalo uqale echithe bese ayaphuma kuwena and useqalile uyaphuma kuwena akaphumi kumina sithandwa sami wena udelusional. Kanti uzokushada shame uyena oqala. Ehlisa umoya. noma wena nje ehlisa umoya uyitshela ukuthi awukho wedwa kulanga. Ngitsho ukuthi angikho ngedwa kulanga. Kuyokusiza nako lokho. Lalela Ngoba manje sithandwa sami. uyinyusela umoya ngento engekho. Uyabona ngithi uthi umoya wami usuwehlile. Wena namhlanje uyayiyeke yami indoda. Soze. Hayi mhlawumbe ungasho kanjalo kodwa ulanga uzokufonela ntambama kugabe ngoba ulanga uzwa ngami eyami leya ndoda. Awu. Wakuthi uzokubiza ngombali ubani vele igama lakho kuthiwa uba Mina nguGarabi igama lami. angikubuka nje ukaraba uma ngikwambeshe ntume ngakho vele lokho bonondindo. Ufihlela wena ingake ngiseve ngombali shuthi vele uyakwazi Ene. ukuthi uyisiqhwaga sentombazana. Uyazi ukuthi eyami indoda akafuni umuntu ukungihetha. oyisiqhwaga. Ulanga usumuntu Usuyamazi wesifazane kangaka? ozithobi. Yebo umkhulu kabi uthi uyeza ukufunda umuntu. Phaka kushada ingani indaba ekufihla uthi uyazazi aqaba ukubiza ngombali. Sofika lapho. 2 years wonke. Sizofika lapho. Hayi, ngithanda indlela oyithoba ngayo Angeze uyithobela vedane amadoda sisheshe nje abantu. sesithandene sesiyalobula. Kumele ubone ngawo usulotshele akaqhubeki ngani. Hayi bo sisi mina ulanga ungilobole last year ukhona. Awu, akaqhubeki ngani pho? Hayi bo sisi kulinto ekhona phela lokho sisemalungiseleleni alokho. Useyakuyeka uyaphuma kuwena ikhonto wrong awuzibhekisise kahle. Wena nje Ikhona lento wena oyenza uyibona wrong. into wrong. Wena uyibona into wrong kwena. Ngeke sisi ayiyenzi senze. Indaba ungayitholele yakhe indoda umuhle kangaka Angifune yami. sisi. Thole yami yakho. leyo langa. Soke siboneke sithandwa sami. Manje Yabona? noba uthuni yaqhubeka ngithandana naye. Mina ngeke ngimshiye ulanga. Sishayele lento yabona intsha. Lodala uthi uzosishayela. Ntombazane. Awasho sisi ubanga isicefe. Vele ulanga ngeke ngimshiye ngisho ungagcuma uyisakaze phansi angeke ngize ngimyeke ulanga. Ulanga indoda yami nayo. Awusuke nawe ibhuti lapha phambi kwami uyangicika. What Yabo wena about izifo? Nicabanga nafika phi ngezifo? njoba mina ngidla imishanguzo ke mina nginengculazi futhi ngiproud. Ngiyawudla ama-ARVs. Uright impela ngoba uyawadla ama-ARVs. Ulanga akawadli, Uyazivikela. akawadli kulanga. Nina nobabili nolanga nezivikela mangase ngibuze nje. Uma senza ucansi. Yes. Yebo siyayivikela kodwa hayi ngaso sonke isikhathi. Okay. Ha usenayo Nkosi. Welcome to the family. Futhi khona ntombazane. So njoba ngiqhubeka noba uthuni izimisele nje. Sizimisele nje futhi maqala unyaka lozayo ulanga oseyinhlelweni zokuya ekhaya. Oh okay. Uthembisile ne? Yebo izithembiso zakhe zinjalo and umuntu oyigcina izithembiso zakhe. Okay. Yebo. Awuyena oqala uhleze nithembise edlala ngani. Ulanga owami. Bilonga kumina. Ngisho ngathini igqoka izikete ezinde egqoka ophoroniki uzama ukumbamba indoda ithi mina. Okay sisi. Iyo osobona ke sami uzuthi uze ekhaya ukayibhala incwadi. Mina kwabhalwa incwadi. Ngeke phela ibhala incwadi Kwathunyelwa incwadi kwathunyelwa inkomo. Iy'nhlelo esinazo for unyaka ozayo. 15. Sifuna ukuthi meqala unyaka eze ekhaya uthi uphela mina sengibo Iphipho owakandlovu. incwadi. Uzuthi wakandlovu mina ngumisi Ndlovu. Kephi? Ngokomthetho wakaZulu. onje. Ayikho phela inkinga ulanga ngiyeke ngibe umuntu engifuna ukuba uyena. Ingoba akakuthandi. Wena njoba wena ubhizi nje uyikotanisa nje uzenza imankoti. Akekho ayikho indoda yomZulu engavuma umuntu emlobolile nje. Ayikho neyodwa. Wesishiphi wena wazi amadoda wena? Awazi amadoda. Uzothi uzokushada. Ukudla njengabo bonke abantu. Ulanga kade wayeniqala eniza. Vele ulanga. Wena nje ngizela ngifuna ukuzokucacisela nabo bonke laba ngibukayo ukuthi ulanga is mine. Angeke nje aza ngishiya ngishiyele wena. Usinami ulanga is mine. Kumele ngithini owami nami and futhi ngiyamthanda and angeke ngimyeke. Awume bhuti ngifasa amateka ami. Ngoba sikwazanga ukuthola iqiniso kulanga. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kungcono ngilivale uhlelo because asikwazi ukukhuluma manje kusuka ke manje kuyaphambili. Because asazi izithini inhlelo zalanga ekuyena umuntu ongasikhombela indlela right naye icabangayo kangcono. Ngiyacela umkhululekise khona sibe nesho ukuthi alright. Uzomlimaza lo. Kade ngahlangani nawe nanja. Mbuke lapha ekhaya angazi ukuthi why sizongena emathandweni
ekubeni futhi asiyazazi ukuthi asinalo iqiniso kangakanani kubantu esibasukele thina sabashela sabatshela ukuthi siyabathanda sabathembisa ithembiso engangozulu kodwa futhi siphinde sibenze babe ney'nhliziyo ezimbi siphinde sibenze bakhale imihla nezolo siphinde sibenze bangabi right ngathi ekubeni thina sithe sebathanda angazi bafethu ngicela iphathane kahle please because isukelana ngoba nakho inenhloso ezinhle so ngiyacela ukuthi iphathane kahle amanga manje cha siyacela bakithi siphathane kahle bese ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.